welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with just a follow-up story on ke story ke sesilo sethu ke njengozulu isilume sezulu kaZwelithini. It's just a follow-up story guys, and yabona it's building up. Uqale wamemezela ukuthi ke uya divorce, uyahlukanisa nonkosikazi wakhe omunye. Kusho ukuthi divorce is still in process. Waphinde futhi wamemezela ukuthi ke futhi yena the following week wathi yena uzohamba yokhehla ke unkosikazi wakhe omunye uMamiyeni. Abeqeda kumkhehla bese beyashada ngawo uJanuary. Shothi uya divorce ngoJanuary, uyakhehla uyashada. Maningi ama concern ke abantu, especially usolwazi ke ngomlando wakaZulu, njengokuthi nje awukwazi ukuthi ungakhehla umuntu osenengane kwenye indawo. Nakhona ukuthi ke unengane, abanye babe question bethi ke isila sikwazi ukuthatha umuntu ke osenengane. But ke I think he's breaking all the protocol, like he's coming with something new. But ke asikho lapho guys, indaba enkulu ukuthi ke uNdlunkulu weSilo uMisizulu kaZwelithini uNtokozo kaMayisela bathi ke usefake amaphepha enkantolo avimba umshado weSilo noMamiyeni ozoba kulo January. Emaphepheni awafakile enkantolo uchazile ukuthi uyena unkosikazi oshade umshado ohlanganisa ke amafa, yena ke ushade umshado ohlanganisa amafa neSilo. So uthi ke isila sikwazi ukuthi singahlanganisa yonke into, sishase sesibeke ilanga lomshado sithi siyashada singakhulumanga naye. Uthi akaze kuze kuhlale naye phansi makukhulunywe naye ngalolu daba. Kungakho ke ethi lo mshado lo uyawuvimba ukuthi ke ungabi bikho ngoba uyena unkosikazi osemthethweni. Normally ke into eyenzeka, I'll make an example with ubaba ke uMusa Msileko, ukuthi ngesikhathi sefuna ukushada amanye amakhosikazi kwafanele ukuthi ahamba yokhothama kunkosikazi wakhe omdala uMacele, bahambe baye enkantolo bayoshintsha umshado ukuthi ukwazi ukuvumela abanye abesifazana abazoshada nobaba ke uMusa Msileko. So kwase kuba into kanjalo ke ukuthi uvumile, like she gave the consent ukuthi you can continue, let go to enkantolo siyoshintsha umshado wethu ukuze ukwazi uku-accommodate amanye amakhosikazi akhalandelayo. Angazi ukuthi ke ngoba iSilo vele sisebukhosini vele njengesizwe we are expecting ukuthi ngeke sabe nonkosikazi oyedwa. So my question ukuthi ke ngesikhathi beshada why angazange icabanga into ukuthi ke bangashada umshado ohlanganisa amafa noma ke umshado ozomvimbela ukuthi athathe abanye abantu besifazane mangabe sefuna ukushada, because it's known ukuthi vele kufanele athathe amanye amakhosikazi. So that is my question ukuthi why engazange from the beginning, because he knew ukuthi kuzofanele ukuthi ke athathe amanye amakhosikazi, why bashada umshado ohlanganisa amafa. Yabo aqalike kusinto eqalayo neSilo ke esakhothama iSilo ke uZwelithini naye wakwaba nenkinga ethi ayicishe ifane noNdlunkulu wakhe ke uMadlamini sokuthi athi uyena umuntu onkosikazi wakhe. Nangesikhathi seshonile ngiyakhumbula ukuthi wake wathi uyayilwa kancane indaba ukuthi uyena umuntu emele athola 50%, kodwa yagcina ke ingalunganga. So asiyazi ukuthi izolungana indaba kaMayisela ukuthi awuvimbe umshado, uzokwazi ukuthi awuvimbe noma ke uzoqhubeka noma uzogcina kuona ke umkhehla. Kodwa nje hayi abantu balokube bazenjalo ku social media ukuthi awu engazi ukuthi kwakungcono lo sasimphika sithi cha akafanele ukuhlala esihlalweni kunalesiphithiphithi sesibonayo njengamanje. Asazi guys ukuthi uthini umbono wakho. Do leave your comment below and share your opinion ngale ndaba ukuthi wena ubona ukuthi kufanele nokaMayisela ukuthi avimbe umshado weSilo. Kwakufanele yini ukuthi ke iSilo sithi singaqeda ukumdivorce ukaMayisela sibe sesimemezela omunye umshado futhi. So you can comment below and share your opinion. Bye.